Ngenxa yokudlala ngokuyimisela, iSundowns ithola isendaweni enhle eqoqweni uA ngemva kwemidlalo emithathu, ukunqoba imidlalo emibili kanye nokudlala owodwa ngokulingana ngaphandle kokungenelwa iGoli. Kukhombisa ukuthi leli qembu lafunda lukhulu ngokukhishwa iAhly kuma-quarter final ngesizini edlule. Manje lizobhekana neAhly nesinqobelo mqhudelwano amahlandla alishumi. Playing a wounded team, which requires that we must be a little bit more focused in what we are doing, not be as anxious as them, because naturally, because they are emotional, they are likely to be very anxious because they want a result at all costs, they want to revenge. Omunye wabaqeqeshi beSundowns uRulani Mukwena uzobe engekho kulomdlalo ngemva kokuthola ikhadi elibomvu emlenzeni wokuqala walomdlalo. Kepha umnqithi ukholwa ukuthi lokhu angeke kuliphazamise ithimba labaqeqeshi nakancane. When one of us is not there, it's not the same. It can never be the same. We would have loved to have everybody together, but probably with the modern technology and everything, we'll be able to still have the same conversations that we can have and find solutions to the problems together. Okumqoka kakhulu ukuthi iSundowns ikholwa ukuthi leli qembu selikhule ngokwanele ukuze limelane nencindezi yokubhekana namaqembu amakhulu ase-Afrika. iSundowns izodlalela lo mdlalo enkundleni iFNB ngemva kokudlala eminye imidlalo yayo yesigaba samaqoqo enkundleni iRoyal Bafokeng. Le nkundla isezingeni elifunwa iCAF kanti abadlali bakholwa ukuthi ukudlala kuyo kuzobasiza kakhulu njengoba bemele izwe. First game we also played away. We played in Rustenburg, and look, there's nothing we can do. We have to go and play at FNB. But at the end of the day, we're playing at home. We're at home. We used to play at FNB. So I think it's about the country at the moment, not about the PSL. So I think we're okay with it, and yeah, we're looking forward for Saturday. Umqeqeshi noMosimane kanye nomgagi uNoTau bazobhekana neqembu abanqoba nalo isicoco seCAF Champions League ngo-2016. Kanti abadlali bamanje beSundowns bafuna ukukhombisa ukuthi sebekwazile ukukhula njengeqembu futhi sebebheke ikusasa.